Dear God, uNkulunkulu olungileyo, thank you for this time that we can study together. siyakubonga ngesikhathi sokuthi siyakhona ukuhlanganyela ndawonye. And we thank you for this opportunity to understand true religion. Siyakubonga leli thuba lokuba sikhona ukuqonda wena And also to understand the completion of the everlasting gospel. iqiniso nethuba futhi lokwazi ukuqonda ivangeli laphakade. In Jesus' name, amen. Egameni likaJesu. Amen. So I'll begin with a small clarification. Ngizoqala nje ngokuthi ngilethe ukucacisa okuncane About religion. So this is the fall of humanity. ukuwela ke esonweni kwesintu lokhu Genesis chapter 3. noma kwabantu. Genesis chapter 3 la sikuthola khona This is the second advent. lapha engadini yase-Eden. In between these two events, Phakathi kwalezi gameko ezimbili we have been under the dispensation of patriarchy. besiphansi ke kwesikhathi noma i-dispensation yobunhloko noma ubuholi bamadoda, which I will summarize as a system of survival. engavele ngufinqe ngokuthi uhlelo lokuthi ukwazi nje ukuphila. Everything we know Konke esikwaziyo has developed under this system. kuye kwasunguleka ngaphansi kwalolu hlelo. This way of thinking, this way of organizing people. Indlela yokucabanga, indlela yokuhlela abantu. So that includes religion. Lokho kufaka nenkolo phakathi. Religion has been created in a patriarchal framework. Inkolo isungulwe ngaphansi kwesakhiwo sobuholi bamadoda. All religions Zonke inkolo that have existed in human history selokhu nje emlandweni wabantu. So you can mention Christianity, noma ngabe kusenkolweni yobuKristu, Judaism, yobuJuda, Hinduism, noma ngabe yamaHindu, Islam, noma Islam, atheism, noma ngabe and ileyo many others. eyokungakholelwa uNkulunkulu nezinye eziningi. All these are patriarchal. Zonke lezi nkolo zinobuholi bamadoda in both thinking nanendlela abacabanga ngayo. So how they view the world. Ukuthi bawubona kanjani umhlaba. And in how they organize people. Nanendlela abahlele ngayo abantu. So they'll use different language. Basebenzisa izilimi ezihlukahlukene. But they're all saying the same thing. Kodwa bonke bakhuluma into efanayo. So patriarchy does not go beyond the second advent. Ubuholi bamadoda ke abuhambi buze bufike emva kokubuya kukaKristu. That's what prophecy teaches. Iyona nto efundiswa isiprofeto leyo. That means all these religions are not going to go beyond the second advent. Kusho ukuthi zonke lezi nkolo azizukuhamba zize ziyofika emva kokubuya kukaKristu. So when we go to heaven,
Uma siya ezulwini, I'll say it this way, religion will start anew. ngizoyibeka nje ngale ndlela ngithi inkolo iyoqala sabusha The way that it was meant to be in Eden. ngendlela eyayifanele ukuthi ibe ngakhona le engathi naseyideni. So it'll be a new start. Kuzoba isiqalo esisha. So the 2 points I was making in my last presentation Amaphuzu amabili engangiwenza kule sifundo is that engagcina ngisenza the purpose of religion ukuthi inhloso yenkolo is not to determine who lives and who dies. akusikona ukuhlonza ukuthi ubani ofayo, ubani ophilayo. So not who lives and dies. Akusikona ukuhlonza ukuthi ubani ophilayo, ubani ofayo. The purpose of religion Inhloso yenkolo is to support people ukulekelela abantu, or just say support people's happiness. ukusupporta injabulo yabantu. Religion was always meant to make you happy. Inkolo yayihlose nje ukuthi kwenza ukuthi ujabule. But it ended up being used to determine who lives and dies. Kodwa igcine isetshenziswa njengethuluzi lokuhlonza ukuthi ubani ophilayo, ubani ofayo. Because we have had religion develop in the dispensation of survival. Yingoba sithole inkolo isunguleka esikhathini la khona kumele umuntu asurvive. In a dispensation of survival, you will have winners and you will have losers. Esikhathini ke lesi sokuqophisana ngokuphila uzoba nabaphumelelayo ube You'll have the nabahlulekayo. strong and the weak. Uzoba nabanamandla ube nababuthakathaka. Christianity would say you have the wise and the wicked. Njengoba ke inkolo eziningi zithi It's all the same model. noma iBhayibheli lithi unabahlakaniphile It's the Uzube- winners and the losers. nabangalungile. Inkulumo efanayo. So that was point number one. Religion is meant to make you happy. Iphuzu lokuqala, inhloso yenkolo ukuthi ikwenza ujabule. That's how we should view religion. Iyona ndlela esimele ukubuka ngayo inkolo leyo. That's when it benefits us the most. Ilapho esizuzisa khona kakhulu noma isihlomula kuyo kakhulu. Not when we worry about who lives and who dies. Akusikona ngokuthi uma sikhathazeka ngokuthi ubani ophilayo, ubani ofayo. Am I saved? Ngabe ngisindisiwe? Is my uncle saved? Ngabe umalume wami usindisiwe? Is my enemy saved? Ngabe izitha zami isindisiwe zona? That kind of religion doesn't minister to your health and happiness. Leyo nhlobo yenkolo ayikusizi empilweni yakho nasenjabulweni yakho. It just makes you anxious and unhappy. Ikwenza nje lokhu uhlala ukhathazekile kunokuthi ujabule. Second point that I made Iphuzu lesibili engiye ngaliletha was about the nature of humans. ukuthi kuyisimo somuntu. Humans are independent thinkers. Abantu We were designed that way. bayicabangela ngoyimele egeqe So bakhandwe people will kanjalo. always disagree. Bahlale bakhiwe kanjalo nje. See things differently.
And disagreement is not the problem. Ukuphikisana akuyona inkinga. It is the idea that disagreement is a threat. Ukuthi ukuphikisana kuba ngathi kuyinto esabisayo. That people who disagree are a problem. Ukuthi abantu abaphikisanayo bayinkinga. Could you give me one moment? Kaningi phenye umzuzu. Continuing with this, the nature of humans, Siqhubeka ke ngesimo sabantu. thinking differently should not be seen as a threat or a problem. Ukucabanga ngendlela ehlukile akumele kubonakale njengento esabisayo noma It should nenkinga. be expected and embraced. Fanele kulindeleke futhi fanele kube yinto If we esiyamukela. recognize that part about our, Uma sikubona lokho ngabantu, then know that even in the new start for religion, nasekuqaleni nje kusungulekeni kwenkolo, there will not be religious uniformity. asobe kwaba khona inkolo eyodwa nje efanayo. You can't force people to think or see things the same way. Awukwazi ukuphoqa abantu ukuthi babone izinto futhi bacabange ngendlela efanayo. I was not trying to suggest Bengazami ke ukuthi that the religions that exist today lezi inkolo ezikhona esikhathini sanamhlanje are the religions that will be there after the second advent. ukuthi inkolo lezi eziyobe zikhona emva kokubuya kwaKristu kwesibili. If we believe patriarchy comes to an end at the second advent, Masikholelwa ukuthi ubuholi bamadoda bufikele esiphethweni esikhathini sokufika kwaKristu, and I do, nami ngikholelwa kanjalo. then we can see that none of the religions that exist today can make it beyond the second advent. Siyabona ukuthi kuzo zonke le zinkolo ezikhona namhlanje ayikho neyodwa eyoqhubeka emva kokubuya kwaKristu kwesibili. This is what makes this movement unique, I think. Iyona nto eyenza ukuthi le movement ihluke endlela engicabanga ngayo. Because this movement is trying to create a foundation Ngoba le movement izama ukwakha isisekelo for what religion will look like in the new world. sokuthi inkolo iyobukeka kanjani emhlabeni omusha. It is the only institution that will remain alive at the second advent. Isona sodwa isikhungo esiyoqhubeka sibe khona emva kokubuya kwaKristu kwesibili. The rest will become obsolete. Zonke ezinye ziyophelelwa isikhathi. So moving on, Siyaqhubeka. we compared the history of ancient Israel with the history of modern Israel last time. Siye saqhathanisa umlando kaIsrayeli wasendulo noIsrayeli wangalesikhathi, khathi isifundo esidlule. Try and answer the question, Sizama ukuphendula umbuzo. what is the significance of 2024? Ubaluleke ngani unyaka ka2024? So that before AD 34, Uma sibuka ke ngaphambi kokuba kufike uAD 34, the plan of salvation was moved forward icebo losindiso liye laphushelwa phambili through a Jewish worldview.
ngendlela yokubuka kwamaJuda. But after 34 AD, Kodwa emva kwa-34 AD it was a universal or Christian worldview. kwase kuba khona i-universal noma indlela yokubuka umhlaba We spoke, we spoke about Adventism, wonke. Sase siba-ke having this Christian worldview, ne-Adventism inendlela yokubuka yobuKristu. and the turning point study, if I can call it that, Sathi-ke indlela yoguquko noma uQFMG mangayibeka kanjalo was the study of QFMG, bekuyisifundo lesi sika QFMG which changed our focus esishintshe ukubuka kwethu from law emthethweni to political orders. ukuthi sibuke indlela yokucabanga noma uhlelo lwezepolitiki. In the old world, Emhlabeni omdala kings used law and force amakhosi ayesebenzisa umthetho nempoqo to change the world. ukushintsha ke umhlaba. The modern world, Umhlaba wamanje you've got multiple institutions, sinezikhungo eziningi and the political process. bese siba nezinhlelo zepolitiki, Which is why we had to stop looking for some law to come out of Congress ingakho ke sigcine sikiyeka ukuthi silindele umthetho ozoshaywa lapha kwi-Congress and start seeing the complex political things that happen to change our world. bese siqala ukubona uchungechunge lezinto eziningi ezishintsha ezepolitiki emhlabeni. Mentioned how at the July RNC, Siye sabalula ke ukuthi ngoJuly lapha kwi-RNC there was an announcement to bring an end to the liberal international order. kwaba khona isimemezelo sokuqeda nya nge-liberal international order. That was the Republican Party's promise. Isithembiso lesi esenziwa i-Republican Party. And this liberal international order Lolu hlelo lwe-liberal international order is an order that covered everyone. uhlelo lolu olwalusebenzela wonke umuntu. Christianity didn't have a framework that covers everyone. UbuKristu babungenalo uhlelo olusebenzela wonke umuntu. So we needed to move to a better way of understanding the world. Sibe sesadinga ke indlela engcono yokubuka umhlaba. One that is more in agreement with equality. Indlela ehambisana ke kangcono noma kakhulu nokulingana. So all this to try and answer two questions. Konke lokhu kuyimizamo yokuphendula imibuzo emibili. What does it mean that there is no longer us and them? Sichaza ukuthini masithi akusekho ukuthi thina bona. And what do you mean the repeating pattern is no longer fit for purpose? Sisho ukuthini masithi le pattern eyiphindaphindayo ayisenawo umsebenzi.
So rather than just answer those two questions, Ngaphandle kokuthi kuvele kuphendulwe nje leyo mbuzo emibili, I wanted to point our attention to a more fundamental question, bengifisa ukuthi ngibhekise amabombo wethu kumbuzo obaluleke kakhulu, which is what is the significance of 2024 in prophecy? okuwukuthi ubaluleke ngani unyaka ka-2024 mayelana nesiprofetho. So we'll continue to explore this Soqhubeka-ke weekend. sibheke lokhu. So I want to mention one point before moving forward. Ngifisa nje ukubalula iphuzu elilodwa ngaphambi kokuba siqhubekele phambili. When we use the repeating pattern, Uma sisebenzisa le pattern eyiphindaphindayo, under the midnight cry, we extended it to 3 groups. ngaphansi komlayezo wokukhala kwasebusuku siye sawunweba sakhuluma amaqembu amathathu. We showed it as applying to priests, Levites, and Nethinims. Siwuboniseke uveza amaqembu amathathu abapriest, abalevi nama-Nethinims. This was progress Lokhu-ke kwakhomba into eqhubekayo because it wasn't being limited to the church. kwakungabhekisiwe kuphela ebandleni, But there was still a fundamental problem. kodwa kwakunenkinga enkulu khona lapho. It was a 3-tier system. Uhlelo-ke lolu oluhlukene kathathu. So you had priests at the top, Unabapristi lapha Levites in the phezulu, middle, nabalevi lapha and the phakathi, Nethinims at the bottom. unama-Nethinims lapha egcineni phansi. That's how it was even in the Old Testament. Lolu hlelo lalume kanje nakwiTestament elidala nje. So you had to end up coming up with different rules or standards for the different groups. Kugcine kuqhanyuka nemithetho noma nendlela yokubuka izinto ephathene nalamaqembu amathathu ngokuhluka kwawo. So they were tested by external events, Bonke ke bazovivinywa ke izigameko zangaphandle, and the priests are tested by a sophisticated internal message. ama-Levites nama-Nethinims vivinywa ke izigameko zangaphandle kodwa abapriest ezangaphakathi. And when the question of who lives and who dies was asked, Kwabuzwa umbuzo-ke wokuthi ubani ophilayo ubani ofayo. the question of salvation, Umbuzo ophathelene nensindiso. this model could not answer that question very well. Le model leyana ayizange icacise kahle ekuphenduleni loyo mbuzo. All these different friction points Onke ke lamaphuzu were lawa examples or indicators that a better system was required. angqubuzanayo aba-ke ubufakazi obuphathekayo ukuthi kudingeka uhlelo olusha, One that's based on equal rights for all. uhlelo oluphathelene nokuthi amalungelo That looks at and treats everyone the same. okulingana kubo bonke, uhlelo oluphatha wonke umuntu ngendlela efanayo. This one did. Lolu hlelo loluya alizange likwenze lokho. So to try and understand more of the weaknesses of the repeating pattern, Ukuzama ke ukuqonda kangcono
ubuthakathaka balamaphethini aphindaphindayo and of the Christian framework more broadly, nalesakhiwo sobuKristu kabanzi, I want us to look at the weaknesses or limitations of the LIO. ngifisa ukuthi sibuke ukungapheleli noma ubuthakathaka be-LIO. Why I'm doing this Isizathu esenza ngenze lokhu is because both systems come to an end at the same point. ingoba lezi nhlelo noma lama-system omabili afinyelela esiphethweni kuyiphuzu What I elifanayo. mean is they are not fit for purpose when you En- get to that point. Engikuqondile ukuthi aphelelwa isikhathi awasenamsebenzi makufika kulelo phuzu. So the LIO is rejected in July of 2024. I-LIO iyanqatshwa noma bayikhaba ngo-2024. And I'm saying Christianity could no longer explain prophecy when you get to July 2024. Ngithi-ke makufika laphana ayisakhona ukuthi ichaze iprofesi makufika ku-2024. So both come to an end there. Omabili lama-systems-ke aphelelwa isikhathi laphaya. And what I hope to show is that both are based on the same principles. Nginesifiso sokukubonisa ukuthi omabili lama-systems asebenzisa umgomo Both ofanayo. good principles and not so good principles. Imigomo emihle nemigomo engemihle kangakho. I think Curtis has already taken time to explain this point. Ngicabanga ukuthi uKhethisi usuthathe isikhathi ezama ukuchaza leli phuzu. So I'm only just repeating what he said. Empeleni nje ngiphinda lokho akushilo. Maybe with a bit more information. Mhlawumbe ke nginezezela nje imininingwane ethile. So the liberal international order Lolu hlelo ke le-Liberal International Order is made up of different components. lwakhiwa izinto ezihlukahlukene. I won't talk about all of them Angizukuyibalula zonke because of time, ngenxa yesikhathi. but I'll summarize it this way. Kodwa nje ngizoyifinca ngalendlela. So it was based on a correct instinct I-LIO ke lena ibisekelwe phekwemizwa that free markets and free trade ukuhwebelana okukhululekile ezimakethe are better than war. kodwa ke lokhu kokubili kungcono kunempi. We should live together in peace. Ukuthi abantu mabaphile ndawonye ngokuthula. And I'm saying this was in agreement with life, liberty, and happiness. Ngithi konke ke lokhu kuyahambisana nokuphila nenkululeko nenjabulo. So this was good. Bekuyinto enhle. But there was a problem. Kodwa khona lapho bekunenkinga. So they had this, I'll call it naive assumption Ngakubiza nje ngokuthi ukuqagela okukhohlisayo. because it wasn't intentionally bad. Ngoba babengahlosile ukwenza okubi. They said, if it's good for the system, Bathi uma kuhlelo olulungele isystem then it's good luluhle for the individual. kusho ukuthi luhle for umuntu nomuntu. So what is good for the system is good for the individual. Okulungele isystem le kumlungele nomuntu nje ngamunye.
They said if the stock market was good Bathe-ke lezi ezeyimakethe uma zizinhle, and countries were making money, amazwe futhi ekhona ukwenza imali lapha kwi-stock market, then all that money would trickle down. kusho ukuthi yonke le mali izobe seyehlela kulaba abangezansi. They said, well, will trickle down to the small person. Babebona-ke ukuthi umnotho uzokwehlela nakulaba abalapha ngaphansi, abahlwempu. This was a disaster. Lokhu-ke kwaba yisibhicongo. So if I'm to summarize the core problem or the core flaw of this system, Uma nje ngingafika umongwe wale system noma it was ukwehluleka kwayo introducing freedom ukuthi yethula inkululeko in a system with existing power imbalances. kwi-system la khona amandla engalingani. So it's a system built for winners and losers. I-system le eyakhelwe abawinayo nabahlulekayo. So we all know that our world is patriarchal. Siyazi ukuthi umhlaba wethu unobuholi bamadoda. The root imbalance Umongwe lo ongalingani ngamandla, you can call it intergenerational wealth. singakubiza ngokuthi ukundlulisela ingcebo kusizukulwane esilandelayo. Intergenerational wealth. Ebizwa ngokuthi intergenerational wealth. So this could be applied to individuals. Lokhu kungayamaniswa nomuntu ngamunye. It could be applied to families. Kungaba futhi uthathe To whole uyamanise countries. nemindeni uzuyofika nasemazweni noma The izizwe. point is you had people that had advantages over others. Iphuzu ukuthi unabantu bebesesimene esikahle ngaphe kwalaba bebesesimene esingekho kahle. So if you introduce freedom in a system like that, Uma uletha-ke inkululeko kuhlelo olunjalo, where you already have the strong and the weak, lapha khona unabanamandla nababuthaka, the strong will get stronger laba banamandla bawuqhubeka bathola amandla kakhulu, and the weak will just get weaker. laba babuthaka bayovele babe buthaka kakhulu. So we'll go through very quickly a historical timeline Uma singake sibheke nje isikhathi esithile masinyane of how we get to the modern day. ukuthi sifika kanjani lesikhathi esikuso. So early patriarchy, Ekuqaleni nje kwabo ubuholi this bamadoda, is the ancient world. umhlaba wasendulo lo. So it was characterized by tribal identity, Wawakhiwe-ke ubuhlanga, izizwe ngobuhlanga bazo. there was force and war, Kwakukhona impoqo nempi, slavery, uphinde kube khona ubugqila, and the traditional family unit. kube khona nemindeni ngendlela esiyazi ngakhona, owesilisa This is how nowesifazane. wealth was generated. Iyona ndlela umnotho wawukhandwa ngakhona leya. And that's how it was protected.
iyona ndlela futhi owawuvikeleka ngakhona. Then, over time, Ekuhambeni kwesikhathi ke you had industrialization. kwaba khona ke kwasungula imisebenzi manje yokusebenza emafemini. Machines started doing a lot of the work that slaves used to do. Imishini yaqala ukusebenza imisebenzi eyenziwa izigqila. So slavery was eventually abolished. Ubugqila base bakhishwa ngefastela, bayekwa. Women started entering into work and politics. Abesifazane baqala manje bathatha imisebenzi bangena nakwezepolitiki. And trade created new opportunities. Ukuhweba kwasungula amathuba amasha. So people left their families in these small villages. Abantu bephila ke nemindeni yabo kulama village amancane, igodi lezi, And started living in the cities. basuka le emakhaya bamuvela We had emadolobheni these factories. beyosebenza laphana kuma factory noma emafemini. And people started forming new identities. Abantu base beqala ke bezazi kabusha So they moved from associating with the family and tribe basuka ekuthenini ke bazazi njengabantu bemndeni noma nobuhlanga obuthile. they shifted to unions Qala bajoyina ama-union manje, and political parties. bajoyina namaqembu ezepolitiki. There were other social organizations as well, but I don't want to focus on them. Kuna You have these nama-society omphakathi large futhi. populations of strangers. Futhi kodwa kuyona into ebengifuna ukugxila kuyo, bangena kwimiphakathi yabantu abangabazi, All living in the same place. bonke labantu abazani bahlala endaweni eyodwa kodwa. So that caused a lot of social disruption. Lokho kwenza ukuthi ke umphakathi uphazamiseke endleleni ubuphila ngayo phambilini. Families were broken up Imindeni yahlakazeka because people were moving around. ngoba abantu sebehamba yonke indawo. Tribes were becoming less important for the same reason. Ubuhlanga kwagcina kuyinto engasabalekile kangako ngenxa yezathu ezithile. But labor unions and political parties started becoming more important. Kodwa inyunyana namaqembu ezepolitiki kwaba yiyo manje adla ubhedu. But there was a problem in the industrialization era as well. Nakhona ke lapha ekuthenini sekusetshenzwa ngemishini manje namafemu kwakuneyinkinga You still had zakhona. winners and losers. Nakhona futhi bekhona abaphumelelayo kube khona abasala ngemuva. So you had winners. Ubuna abaphumelelayo. I'll just say the empires. They were the winners. Noma ngathi nje imibuso iyona biwina. And the losers were the slaves. Abaluzayo ke kube izigqila. In the industrialization era, Esikhathini lesi emisebenzi yemishini namafem, the winners were those with capital, the industrialists. bephumelela ilaba ke bebebheke nje uhwebo nenzuzo. Lethiwa The ama-capitalists losers were the workers. noma ama-industrialists. Kodwa laba bebeluza ke abasebenzi. I'm simplifying. Ngibheke nje So these kalula. industrialists made a lot of money. Kusho ukuthi laba bebebheke inzuzo kakhulu bayenzile le nzuzo.
and their workers lived and worked in very bad conditions. Abasebenzi-ke bayithole besebenza futhi behlala ey'meni So they ey'ngagculisi were not valued that much. ngoba babengathathelwa phezulu kangako. So even though you had progress, you still had problems. Nakuba-ke kwakunezinto ezinhle ngalesikhathi kodwa kwakuney'nkinga futhi iy'nselelo. And people naturally would get angry. Abantu-ke ngokwemvelo kwakufika esikhathini lapha bethukuthela khona. So what you also have in the industrialization era Esiphinde sibe nakho lapha enesikhathini la sekusebenza khona imishini abantu besebenza is emafemini. the rise of mass politics. Ilapho khona kuqala ezepolitiki nje zigcwala yonke indawo. Because people were organizing around political organizations. Ngoba abantu bebengena emaqembini ezepolitiki yonke indawo. So an opening was made for new political ideologies. Kwaba khona isikhala-ke sokuthi kube khona imfundiso ezintsha Those that were ezepolitiki. as conditions for communism. Kwavezaka izinto ezifana ne-communism. And those that were worried about the breakup of tribes and family Laba babekhathazeke ngokuthi imindeni nobuhlanga buyahlakazeka. were drawn more to fascism. Base bejoyina-ke i-fascism lapha amandla ekumuntu oyedwa ebusa ngozwi lakhe. And thus we see the rise of the Soviet Union, Ila sibona khona-ke ukusunguleka kwe-Soviet Union and Nazi Germany and others. ne-Nazi leya lapha eGermany kaHitler. So the destabilization caused by industrialization Lokuphazamiseka-ke lokhu okwenzeka ngenxa yokuthi sekusebenza imishini nabantu basebenza emafemini. let me just say workers and families here. Lapha nama ngathi nje abaluzayo abasebenzi believers. nemindeni. So industrialization and the destabilization it caused Lokusebenza kwemishini nabantu besebenza emafemini kwaletha-ke lokhu contributed both to World War I and World War II. kwaba nomthelela empini yomhlaba yokuqala nempi yesibili yomhlaba. We normally look at these wars and think about people being evil. Sibuka-ke lezi zimpi zombili sicabange nje ngabantu bekhohlakele. But the more we study the nature of humanity, Kodwa masilokhu sibheka nje isifundo mayelana nemvelo yomuntu, the more we should recognize, I think, kwamele sibone ngokucabanga kwami that these wars were not a demonstration of people being evil, lezimpi kwangasiku ukuyibonakaliswa kwabantu bekhohlakele. rather it was a demonstration of people being angry. Kodwa kwakuyibonakaliswa kwabantu bethukuthele. When one person is angry, Uma umuntu oyedwa nje ethukuthele or agitated, o ephazamiseka and they do not know how to handle those emotions, bese bengazi ukuthi babhekane kanjani they are nale not emotionally intelligent, abakwazi ukulawula indlela abazizwa ngayo. that person can cause a lot of destruction. Loyo muntu loyo angenza
omkhulu umonakalo. They can say things that they don't really mean, Bangasho izinto empeleni abangaqondile nokuzisho. and they can do things that they will later regret. Bangaphinde benze izinto ukuhamba kwesikhathi abangaphinde bayisole ngazo. So just take that principle Mawungathatha wona loyo mgomo and apply it to millions of people. bese siwusebenzisa ebantwini abaningi abayizigidigidi Who are angry. abathukuthele. The scale of destruction is that much greater. Umonakalo abangawenza mkhulu ngaleyo ndlela. So people are unhappy with industrialization. Abantu ababengayithokozeli industrialization kusebenza They were kwemishini. also unhappy with democracy, some of them. Babethokoza ke ngedemocracy noma ngithi Because they saw the rise of democracy and industry as hand in hand. babona ke ukuphela noma uqala kwedemocracy babona ngathi izinto ezisebenzisanayo. So that's why people were willing to try fascism and to try communism. Ingakho abantu babeyimisela ukuthi beyizame zonke leza inhlelo i-communism baphinde bazame ne-fascism. In the 20th century, they were legitimate alternatives to democracy. Ngekhathi ke lezi zama-20th century babeyimisela ukuthi bazame intando yeningi. So democracy, recognizing this, Intando yeningi ke yona ibonakala ngalendlela had to respond. kwakumele ukuthi ke iphendule. Part of their response was fighting against Hitler in World War II. Indlela eyayiphendula ngayo kwakuwukuthi ilwe noHitler kwimpi yomhlaba yesibili. But after the wars, the two wars, Kodwa emva kwalezi zimpi zomhlaba ezimbili between the 1940s to 1970s, phakathi kuka-1940 ukuyofika lapha ku-1970s, democracy established what is known as the liberal consensus. intando yeningi yasungula into ebizwa ngokuthi i-liberal consensus. So what characterized the liberal consensus? Yini ke sibona ngayo i-liberal consensus noma Was moderate welfare state, ezenhlala kahle ezweni. So in America, it was known as the Great Society. America ibibizwa ngokuthi ke umphakathi omkhulu noma i-Great Society. And in Europe, it's your social democracy. E-Europe ibizwa ngokuthi ke intando yeningi umphakathi ovumelana So ngayo. basically, industrialists were willing to work with the government. Empeleni laba bebethanda nje ukwenza inzuzo bebefuna ukusebenzisana nohulumeni. Sorry, just give me a moment. Cela nje ningiphe umzuzu. Siyaxolisa ngaloko kuphazamiseka. I was speaking about democracy's response to fascism and communism. Besibheke ke intando yeningi ukuthi iphendule kanjani kuyi-fascism ne-communism. So you had this moderate welfare state. Besinale simo sezenhlala kahle ke esiye sasungulwa. You had regulated capitalism.
saba ke nalabo ekuthiwa i-capitalism kodwa Um, elawulwayo. you also had civil rights legislation. Saba ke nemithetho eh elawula amalungelo So this is not a clean ezakhamuzi. history Lo mlando ke lo it's not a simple history akusiwo umlando olula kanjalo nje. because some of these changes were had already started before World War II under Franklin Roosevelt. Но во Ngoba некоторых стрикта змеен се стали уште пред Друга olunye светова ushintsho војна noma под uguquko Рузвелтом. bese livele lenzeka ngaphambi nje Yeah, I think I can hear Slovak um, kuka-2. Oh, translating. може malo зменени. Just a second. Okay, You can go ahead. We're just swapping translators. right. So I was saying you have the New Deal under Franklin Roosevelt, Bengikhuluma ke nge-New Deal ngo-Franklin D. Roosevelt which had already begun these changes. bese vele eqalile ukwenza ushintsho And ngaphambi these industrialists were willing to cooperate with the government laba ke ama-industrialist laba bebeyimisela ukusebenzisana nohulumeni because they didn't want the citizens of established democracies to end up going in the direction of communism. ngoba bebengayimisela ukuthi izakhamuzi nalaba sebamukele intando yeningi begcine behambisana ne-communism. So all our civil rights acts, the Yonke civil rights acts, yonke lemithetho yama-civil rights zakhamuzi amalungelo ezakhamuzi the Fair Housing Act, imithetho elawula ezezindlu and the other civil rights laws that were passed by President Lyndon Johnson, neminye yemithetho elawula izakhamuzi eyaphasiswa uLyndon Johnson and some of the Supreme Court rulings. ne They were all happening in this context. namanye amacala ashaywa lapha ezinkantolo aphansi kwesimo esithile Trying to protect democracy from the legitimate threats of fascism and communism. kwakuzama ukuvikela intando yeningi ebungozini be-communism ne-fascism. So it was all a reaction to communism and fascism. Kwakuyindlela nje yokuphendula ukubhekana ne-communism ne-fascism To a certain extent. ezingeni elithize. So this was a golden age for the left. Kwakuyisikhathi esihle-ke lesi for laba abakhululekile noma abangapha kwa-left. For the left in democratic systems. Noma sithi laba abangapha kwa-left kuhlelo olukhululekile. And this would naturally cause a reaction or a backlash. Nako lokhu-ke kwadala nje ukuthi kube khona ukungqubuzana. So the backlash started in the 1950s. Ukungqubuzana-ke lokhu kwaqala ngo-1950 and extended to the 1990s, thereabout. kwaqhubeka kwaze kwayofinyelela kuma-90s. So some wealthy businessmen Abanothile-ke bezamabhizinisi and traditionalists
amadoda akholelwa kwindlela yakudala yokuphila. They started attacking the liberal consensus. Baqala ukuhlasela-ke lo lahlelo ekuthiwa i-liberal consensus ukuthi bantu babusa ngentando yeningi. And they started calling it socialism. Baqala ngokubiza lo hlelo lwentando yeningi bathi socialism. They even got help from religionists. Baze bathola nosizo kulaba-ke abankonkelene ngakwezonkolo. So if you think of Billy Graham, Elder Tess has taught us this before. Mawungacabanga nje ngoBilly Graham umdala uThezi uke wasifundisa ngaye phambilini. And the work that he did, Nangomsebenzi awenza. it was part of this backlash against the liberal consensus. Kwakuyingxenye yalokungqubuzana bethi babhekana nalo lahlelo lwe-liberal consensus. You have McCarthyism and the Red Scare. Siphinde sibe noMcCarthy lapha naye elekelele kulweni. McCarthyism. Basically, an American senator Kafushane nje an American senator who used communism olapha kuyisenate eAmerica owasebenzisa i-communism. Just a member of American government, American legislator. Ilunga leParliamente laphana eAmerica. Who used communism to attack the liberal consensus. Owasebenzisa i-communism ukuze ahlasele intando yeningi leya-liberal consensus. He was basically saying people that didn't agree with him were communists. Wayethi nje kafushane abantu abangahambisani naye ku-communism. And his campaign was very aggressive. Indlela ekhankasa ngayo futhi So later on, we also have the moral majority, which we must be familiar with. Siphinde sibe nenhlangano ekuthiwa i-moral majority lapha. And their support for Ronald Reagan. Nokusupporta-ke kwabo uRonald Reagan. So if you notice, I mentioned that the liberal consensus was from the 40s to the 70s. Uma singabuka le-liberal consensus isuka lapha kuma-40s uye kuma-70s. What happened in the 70s Okwenzeka ngeminyaka yama-1970s is there was, I'll just say, economic stress. mangathi nje kwakukhona ukuphazamiseka kwezomnotho. So things were not working well in this economic setup. Izinto zayingahambi kahle ngalolu hlelo lwalisetshenziswa kwezomnotho. And the government was struggling to continually support the welfare state. Nohulumeni wayelokhu eqhubeke ehluleke njalo ukusupporta laba abacebileyo. Where, the government basically helps people that are not working. Oh, wayehluleka ukusiza abantu abahlwempu. It's more than that, but just trying to keep it simple. Kungaphezulu kwalokho kodwa nje sikwenza kube lula. The government was supporting its citizens financially. Uhulumeni wayelekelela izakhamuzi ngakwezeyimali. But there was now strain on government coffers. Kodwa ngathi imali yayilokhu iphela laphaya kule yabaqoqi eqoqwa yentela ngakuhulumeni. This paved the way for two politicians to arise. Lokhu ke kwalungiselela indlela yosopolitika ababili ukuthi beqhamuke. Who dominated the 1970s and 80s. Okuyibona bebendlondlobele ngabo 1970s, 1980s. One was Ronald Reagan. Oqala kwaku Ronald Reagan. And the other was Margaret Thatcher in the UK.
omunye wesibili kwakuMargaret Thatcher wase-UK. So these two politicians Lo sopolitiki ababili some academics call them political soulmates. ifundiswa bababiza ngokuthi ithandani ngokwezepolitiki. They started pushing for government deregulation. Baqala ke ukugqugquzela ukuthi amabhizinisi awangabe asalawulwa, which is basically free markets. awavuleleke nje ama-market. They Uhwebe advocated tax cuts. uhwebe ngokukhululekile futhi behliselwe nentela. And they were promising trickle-down economics. Babethembisa ukuthi ke umnotho uzosuka phezulu wehlele nakulaba Which we spoke abangezansi. about at the beginning. Lokho esikhulume ngakho ekuqaleni. If countries do well Uma amazwe enza kahle and the economy does well, nomnotho wenza kahle, then people will become richer eventually. abantu kuzoya ngokuya bese nabo bayaceba. So they were the pioneers of this new liberalism. Ibona babe ngobhongoza kule liberalism entsha. So you have this neoliberal turn. So unalo liberal entsha noma uguquko lwe-liberal entsha. And the resurgence or resurrection of the right wing. Nokuvuka futhi kwalaba bangapha kulohlangothi la kweso kunene esithi ama right wing. So we get to 1989. Masifika lapha ku-1989 to 91. uya ku-1991. We have the fall of the USSR. I-USSR yawa laphaya. But we also have Esinako kunye is the decline of left-wing parties in modern democracies. ukuwa kancane kancane kwalaba bangapha kuyi-left wing. And the reason why left-wing parties started declining in popularity or importance Izathu esenza ukuthi balokhu bencipha nokubaluleka kwabo laba ngapha kwa-left is because business people were no longer incentivized to support the liberal consensus. ingoba abezamabhizinisi babengasasupportwa, babengasanikwa lutho ukuze bakhona ukusupporta i-liberal consensus. Remember, they supported the welfare state and a lot of regulation for fear of communism. So khumbula ukuthi babe lokhu besupporta ezenhlala kahle kuhulumeni besaba i-communism. So when communism was no longer a serious threat, Lapho ke i-communism ingasasiyingozi kubo, they more naturally favored free markets and tax cuts. bajabulela kakhulu ke imakethe ezikhululekile nokuthi behliselwe intela. But what you also had is the globalization of the economy. Esikutholayo ke laphana ukuthi And why nezomnotho this hurt left-wing parties nezomnotho zomhlaba wonke zenziwa umhlaba wonke zomnotho is that capital moves easier than labor. okunye okwenzeka ukuthi ke imali kwahwebelana kalula
So it's easier to move money than to move people. kwahwetshelana lula ngemali kunokuthi kumove abantu. And because of that, Ngenxa yalokho workers were losing their bargaining power. abasebenzi babelahlekelwa ngamandla okuxoxisana nomqashi. Another thing that changed was increased automation. Enye into eyathola ungdlondlobala ukwanda kwemishini And the rise of the service economy. nokukhula komnotho. Basically, this required highly skilled labor. Lo mnotho lihlobo lomnotho i-service economy lwalifuna abantu ke abanamakhono beqeqeshekile. So all of these things weakened the power of workers. Zonke lezi zinto zanciphisa zehlisa amandla abasebenzi. And weakened the power of left-wing parties like the Democrat Party. Zanciphisa zehlisa amandla alamaqembu angapha kwa left. Who were traditionally worker parties. Laba ngokujwayelekile nje babe amaqembu amele abasebenzi. And in order to remain relevant, Ukuze bayitholeke besaseyintweni, these left-wing parties started moving to the right. lama parties angapha kwa left akhululekile ayithola ke elokhe eshenqela kwa left And they kwa right. started becoming more pro-business, pro-globalization. Bayithola ke bengabantu abahamba nezamabhizinisi manje. Nonco wankulu. The left parties shift. Lamaqembu angapha kwa left ayagudluka And manje. two politicians of consequence during this history, Osopolitiki ababili ababebaluleke kakhulu ke kulomlando. Bill Clinton Uqala uBill Clinton in America and Tony Blair in the UK. noTony Blair lapha e-UK. They recognized that they needed to change. Bakubona ukuthi kudingeka ushintsho. But this change all came with a cost. Kodwa lolu shintsho lwalihamba nama-cost. So in our history, what ended up happening Emlandweni wethu kwagcina kwenzeka, or just say 1980s into, or just say to the early 2000s, roughly, mangathi nje kusukela iminyaka yo-1980 kuye kwiminyaka yama-2000. you have a shift from the liberal consensus Kukhona ukugudluzeka-ke usuka kwi-liberal or consensus post-war consensus. That's another way of looking at it or calling it. noma i-post-war consensus To a neoliberal consensus. kuya kwi-neoliberal consensus. So parties both on the left and right were agreeing on this. Lamaqembu amabili angapha kwa-right nakwa-left ayevumelana ngalezi zinto. And they were saying in an economy that requires highly skilled labor, Bathi ezomnotho eyifuna abantu abachwepheshile abanamakhono, what you needed was education. okwakudingeka kwakuye imfundo. So the promise was Isithembiso abasenza yilesi, skills amakhono, would replace background. amakhono azongena esikhundleni sokuthi umuntu usukaphi.
and family history. nomlando wezemindeni. We won't consider which family you are part of, Akusezukubhekwa manje ukuthi uyilunga lamuphi umndeni usukaphi. we will consider your skills. Into ezobhekwa amakhono. And what they were telling people to do, what their mantra was, Ababelokhu bekusho-ke bekushumayela education, education, education. imfundo, imfundo, imfundo. This was now the concern of these political parties. Iyona nto ababekhathazeke ngayo ke manje le. So this was the promise, Kwakuyisithembiso ke but lesi. the reality Kodwa iqiniso was high educational costs, kwakuwukuthi indleko zoba nkulu kakhulu. it was expensive to get a degree, Kwakubiza kakhulu ukuthola iziqu. still is. Kusenjalo namanje. So there's a lot of student debt. Abafundi babe nezikweletu eziningi ezinkulu. There was rapid job loss. Kwakukhona ukulahlekelwa imisebenzi okuhamba ngesivinini. Stagnant wages. Amaholo ayeme ndawonye ayangakhuli. People's salaries were not getting better. Imiholo yabantu yayingenabo ubungcono. So people were actually struggling under this new system. Lots of people. Abantu abaningi babedonsa kanzima ngaphansi kwale system noma lo hlelo. And education became the new sorting mechanism. Imfundo ke ya bese iba ke isombululo kulolu hlelo noma It would divide the winners from the losers. kule ndlela. Imfundo iyona eyahlukanisa labantu ababili phakathi kwalabo abaphumelelayo nabangaphumeleli. So the winners had successful careers or became rich. Laba abaphumelela ke babe impilo zabo zayihamba kahle, babe benemisebenzi baceba. And the losers would struggle along. Laba ke kuthiwa ama-losers abahluleka bayolokhu ke beqhwinde njalo. So as we bring this study to a close, Ukuphetha ke lesifundo I want to conclude with these few points. ngifisa nje ukuphetha ngamaphuzu ambalwa. You had this neoliberal consensus, Kunalolu hlelo neoliberal consensus, but there was a counterpart to this, kodwa kunolunye uhlelo olalimelane nalolu which was, call it more international, masingalibiza nje ukuthi lwalengamela umhlaba wonke. it was called the Washington Consensus. Belibizwa lona ngokuthi iWashington Consensus. And the Washington Consensus was basically economic reforms, or just say economic and political reforms, Lolu hlelo ke okuthiwa iWashington Consensus empeleni nje ezomnotho nezepolitiki that developing countries were required to implement. ukushintshwa kwezomnotho nezepolitiki okuthi nje ezomnotho namazwe kudinga ukuthi kukhuliswe In order to get the wealth of the West. ukuze nawo lawo mazwe athole umnotho wasentshonalanga wamazwe asentshonalanga. This had the same problem. Nako lokhu futhi kwakunenkinga efanayo. So same problem for countries that was there for individuals. Inkinga efanayo yayilapha yana nale yayikhungethe abantu
umuntu nomuntu ngamunye. You are introducing freedom in a system built for winners and losers. Usungula noma wethula inkululeko kuyisystem eyayisungulelwe abantu So abaphumelelayo Reagan and Thatcher and those that followed them nabaluzayo. Abake babelandela uReagan noThatcher introduced free markets, basungula ke imakethe ezikhululekile, but they did not address the problem of intergenerational wealth. kodwa abazange ke basungule inkinga le ephathelene So nokudlulisa those umnotho that wezwe. had advantages Laba isimo sabo besingcono were mostly the ones that could get this higher education yilaba bebekhona ukuthi ke bona bathole imfundo ephakeme and then could get successful careers. bakhoneke ukuthi bayitholele nemisebenzi emihle. Most people struggled and got worse. Abaningi nje badonsa kanzima futhi baba worse ukudlula phambilini. The Washington Consensus I-Washington Consensus yona did the same thing for countries. yenza into efanayo ke yona isikwenza kumazwe. You had the rich countries and the poorer countries. Unamazwe acebile, unamazwe ahluphekayo. And you talk about free market economics, Mawukhuluma ke ngezokuhweba ezivulelekile noma ukuhwebelana okukhululekile and political reform noshintsho noma kwenziwa without kabusha addressing the damage caused by slavery and colonization. ezepolitiki kunokuthi zilungise umonakalo owenziwa ubugqila necolonization. It just worsened the inequality Kuvele kwenza ukungalingani kwabamawala and deepened the resentment toward the West. wenza futhi ukuthi amazwe asentshonalanga anyanywe kakhulu noma azondwe kakhulu. So my point is Iphuzu that the lami liberal international order ukuthi i-liberal international order by introducing freedom iye yathula inkululeko in a system of winners and losers kwisystem yabaphumelelayo nabahlulekayo created more winners and losers. iye yenza ukuthi kube khona abaphumelelayo abaningi The futhi gap got worse. nabaluzayo babe baningi. So isikhala phakathi So the kwalaba result was the rich sibe sikhulu versus kakhulu. the poor, Imphumela kube abacebile ngapha abahlwempu. the West versus everyone else, Kwaba basentshonalanga versus bonke abanye. you had globalists versus nationalists, Kwaba khona laba esithi ama-globalist laba ababheka umhlaba wonke you versus had equal rights advocates ababheke versus ubuzwe babo. traditionalists. Bese uba nalaba ke abalwela amalungelo okulingana. So there are many levels, Kunamazinga ke amaningi. what ended up being reinforced Okugcineke kwenzeka is a system of us versus them. kwaba ihlelo noma isystem ethi yithi ngapha You yibo can look at lapha. it from the perspective of wealth or nationality or rights, wealth, nationality, rights. Ungayibuka ke uma ubuka nje ngokwezomnotho, ubuka amalungelo, ubuka ngokwamazwe. It's all the same thing. Into efanayo yonke.
People are treated differently, abantu baphathwa ngendlela ehlukile, and people see each other as enemies. abantu babonana njengezitha komunye nomunye. This is what people saw in 2016, Iyona nto abantu abayibona ngo-2016 le. and this is why they voted for Donald Trump. Ingakho bagcina bevotela uDonald Trump. Or people voted to leave the EU in Britain, Brexit. Nokuthi abantu begcine bevotela ukuphuma laphana kwi-EU, lento esiyibiza ukuthi Brexit. This is why people got angry about Biden's victory in 2020. Ingakho abantu bagcina bethukuthela ke ngenxa yokuthi kuwine uJoe Biden. And this is why they voted for Trump again in 24. Into eyenze ukuthi bagcine bevotela uTrump futhi ngo-2024. What people were basically saying, Into nje abantu bebeyisho empeleni, like they had said in the history of communism and fascism, njengoba basho into efanayo ngemlando we-communism ne-fascism, we're not being treated very well. asiphethwe kahle, babesho njalo. We don't like this inequality that's been created. Asithandi le inequality esisungulekile. And we want someone who recognizes our value and our worth. Sifuna umuntu ozobona ukubaluleka kwethu nexabiso lethu. So the core lesson Isifundo esingangi that I want us to see engifisa ukuthi sisibone is that even though people's solution was imperfect in 2024, nakuba ke isombululo sabantu sasingaphelele ngo-2024, people were tired of an unequal system. abantu bese bekhathele ngesystem enokungalingani. And that's what mattered. Yilokho They were so okubalulekile. tired, Base bekhathele. they were willing to vote for a not so ideal candidate. Ngendlela yokuthi babeyimisela ukuthi bangavotela nanoma ubani ongabalekelela kulolu And I want to daba. suggest that's why 2024 is significant. Ingakho ke ngithi u-2024 unyaka obaluleke kakhulu. You had a general recognition Unabantu bebona bebaningi that the LIO was not working. bebuka le system ekuthiwa i-LIO ukuthi ayibasebenzeli. And people were tired of an unequal system. Abantu bese bekhathele i-system enokungalingani. Tomorrow we'll try and explore the same problems Kusasa ke sozama ukuthi sibheke futhi le inkinga ezifanayo within the Christian framework. sesibuka ke manje ngaphansi kwenkolo yobuKristu. Let's pray. Sizokhuleka. Dear God, uNkulunkulu othandekayo, we thank you that we are living in a time siyakubonga ukuthi siphila esikhathini where human beings are able to recognize lapha abantu bekhona ukubona that they are worth something. ukuthi babalulekile, Even though they might not know how to fix the problem, nakuba singazi njengabantu ukuthi singayisombulula kanjani lenkinga, they have been able to recognize kodwa sikwazile ukubona and express nokuthi siveze that there is a problem, ukuthi inkinga yona ikhona, the problem of inequality. inkinga yokungalingani. And this is what was required Yilokhu ke kwakudingeka
to allow for a change of dispensation, ukuthi kube neshintsho lwesikhathi nguquko to usher humanity into a better system, ukufaka isintu sonke kwisystem engcono one that actually does take care of all our needs. isystem ekhona ukuthi inakekele zonke izidingo zethu A more equal system. isystem lena enokulingana Thank you for all of this. siyakubonga ngakho konke lokho In Jesus' name, egameni likaJesu amen. amen